advisor sitshele ukuthi izoboshwa leya ngane. Akanamandla wenathi phela kwayena ungamzwe sithi akuhlonishwane inkoyi ingane encane kwayena lo. Ungathola ukuthi befunda nayo lengane le ithi ratio. Ngiyayibona leyo nto. Ngoba ukhambelana nabo nazo izinamba zabo. Awubafake kulo live ubatshele bejoin ulive kanathi ubasendele ubasharele lo live lo. Ukuze ngempela awuyena nje ubaba wengane kaNonhle nje nkosem ngoba manje awufuni ukukhuluma uyalwa uyayivikela into engazokuba ngiyamsola welusha udaba oluzwakalayo but sikhulumeni khohla ama comment sikubekela ukuthi sikhulume ube kumbono wakho ungathola ukuthi intombi sikhona usazisa manje ubhizi namampondo usuqala okunye ke manje yimpi phela lo qala awakwazi ufunjela impondo yadelela amampondo awabona nabantu bona uthini lona uyadelela uthi ufuna ujoyelwa kambe amampondo uyadelela khetha bahle yeke lento sihlusha ngicela ukuphuma kancane ne amampondo awabona nabantu khetha bahle mangabe suqedile ade sikubekele kona kwi-panel but ngicela usho ngikukhiphe siqhubeke nendaba manje sesimile la kuwena manje siyakuncenga mfethu asikwazi uncengana idatha leli sihleli ngalo la ma usuqedile ngicela lapha ezansi singukhiphe because manje awufuna ukukhuluma uyalwa nje ula one way nje uyayivikela ngazwenzani hayi no uthunyiwe lona Cela ukudlala, sithanda ukudlala thina sibadala. Hayi thunyiwe. Mina nginasikhathi sokudlala ngiyamkhipha ke manje ngoba kakhuluma kodwa hayi lethu. Welo ngoba mkhiphe but nathi bakithi azama ukulalela eceleni ngoba vele akazazi ukuthi. Hayi ngoba kalalela ngaseblock aphume kwakuyona kule panel. Usefuna ukukhishwa ngoba uyabonakala ukuthi la uzodlala. Mhlambe kwaye yisoka lika Nonto njengoba embone ethithiza nje. Zano ngisho ethithizela yena uyabona njengoba esho ko Plain Hill nje uqamba amanga ayinoba ukhona lapha kuthina around kodwa ngizomthola kodwa yazi mangithanda ukuphawula kancane into enje niyazi ukuthi izoba nama chances amaningi nabantu abafuna ukuchansa umuntu azitshela ukuthi cha masedibene nalo dibana naye ukuthi hey phela mina ngibatshelile angaboni ukuthi umuntu izinto mawuthi umtshela umuntu usukumtshela amaqiniso so uyayibona ukuthi umthetho wakhe nje umuntu ozochansa walusha ngicela umkhiphe sephumile seyikhiphe yena and ngifuna indaba kagogo yazi indaba kagogo angiboni ukuthi kunomuntu omdala onezingane zamantombazane ongafuna ukuvikela ingane zakhe zamantombazane ukuthi angamelana nesigebengu mangabe yisigebengu esinje amelane naso from day 1 until now usamile entweni yokuthi ayikho lonto leyo I mean umphakathi mokuthiwa udlwengulile asikudingi phakathi komphakathi asikufuni emphakathini ugogo unjani njengoba asho ukuthi ugogo ukuthi ucela nabanye bomphakathi ngathi bangangena mabe ngasatshiswanga ngoba uyayibona into manje ngathi abanye sebayasatshiswa manje nokuthi umuntu akukhuluma iqiniso and into ezokukhulula ubagugu obomakhelwana ayikho enye indlela abomakhelwana Okay. Bonake sabahlamba olambutuzu. Azela azosichazela Okay, thina. asiqhubekeni nohlelo lwethu kuba manje sistakile eNewland West Nkosi yami. Ngiyacela siqhubekeni. Mgobhozi sawubona? Mgobhozi. Mgobhozi usilalele walala naye. Singivulele imic. Bongiwe ngicela ungilekelele mama uvula ama mic mangabe ngimemeza umuntu ngiyacela. Oh okay. Othi ngimvule mina lo umgobhozi. Ngisandelile imic ivula mgobhozi kusandele imic vula. Ngisandele imic vula mgobhozi vula. Okay. Asimeke asilweni kumgobhozi. Wemgobhozi. Daddy? Yebo mama. Yebo mama. Yebo baba. Asiqhubeke sikhulume. Hayi mina uthi sengibonga nje kwagogo nje indlela manje eveza ngayo zonke lezi zinto and okumnandi ngakhona umuntu wendawo
umuntu oyaziyo kahle oyibukile neseyibonile yonke into eyenzakalile lapha njengoba wayekhuluma ngisekuqaleni yabona nasekuqaleni nje wayesho nje ethi hayi kade wayelifisa leli thuba. So manje mina ngicabanga abantu nje umuntu avesa aqhamuke naye ezenze ngathi uyazi leyangane nje bayibona abantu bendawo ukuthi ayikaze yakhubazeka leyangane, ayikaze yalimala leyangane. Njengoba bengikhe ngathi kuqala ngathi ize yakhuluma ingane yathi sekuzolimala abantu bangaphandle. Yabona lelo gama ngicela lingalibukeli kancane. Ithi ingane sekuzolimala abantu bangaphandle. Kusho ukuthi makuphuma iqiniso la ngempela. Angizwile nami. Yayibona leyo nto. Usesaba ukusho ukuthi naye bamthreatenisha. Usesaba ukusho nje ukuthi umndeni wamthreatenisha okanye abantu akukhona abantu abamthreatenisha ukuthi angifuni ukuthengisa ngegazi lami. Immediate. Yabona. Ngathi usana lofuna ungena, ngathi ufuna ukho. Sathi flows. Sathi le ntambo le. Sanele. Putsanele. Thixo. Sanibonani. Akusho. Sanele. Yebo. Yebo, unjani Sanele? Siyaphila Sifuna unikeza abashana. Wesanele. Sifuna unikeza abashana manje silela abashana la. Sisebenza la sihlala. Ungakaphawuli nje uBhutanele, usanele ungakaphawuli. Ningakhohlwa ukuphela kwenyanga ongomhla ka-1. Songenani ku live abebefisa ukupha ugogo something. Ugogo wesizwe ukuthi ukwazi ugogo kumele iqinise simxhaseni ukuze naye ephasikeni right. Socela ukuthi abafisayo ukuthi bamuphe uzongena ugogo simshayele sonke sibe ready mhla ka-1 ngo-8 o'clock mhla ka-1 April. Mhla ka-1 April guys. Noma siqala ngo-8 noma ngo-8 Sanele. Abanye batheni bhalani lapha ama-comment. Akuzwakali kahle athi ukhulumela phansi. Ukhulumela phansi. Njengoba izolaka umlaleli wami indaba ikanjalo nje njengoba ishubile kumanzi phansi namanje kusayile udaba likaBaba uDlamini ekuyena owaduma ngokuthi cha lento akayezange aze ayenze njengoba ke kwakuvela ukuthi engazi ukuthi udlwengule umshana wakhe. Abantu abaningi bayaphikisana nabantu ekuyibona bathi uDlamini wayenza lento sikakhulukazi sekuvele nabantu bendawo abaveza ngokusobala ukuthi cha lento uDlamini uyasukela kanti amahebeza akasabalala emphakathini ukuthi uyasukela kodwa bekukade ukuthi kuhlehliswe ezinye zezinto. Mntwana sekhaya ngaphandle komusho isikhathi sakhe ngizovula lakho lapha ku-comment section ukuthi kuthini uvula lakho mayelana nalolu daba. Phinde futhi wenze sure ukuthi ulikile wasubscribe bese uyashare ukuze nikwazi nidiscuss nomunye mhlawumbe hoza kwenu noma ke umuntu ekuyena ukwazi ukuxoxa naye mayelana nezindaba ezisuke kanje. Mina nawe asihlangana lapha ku-comment section naku video landelayo.